Sanibonani guys, igama ngiNqobile Mbathela Mazibela eIthonga ngomhla ka-15 September. Guys, kushubile kuBanele, umndeni wakhe awusambuki ngaleli hlelo lakade mbuka ngalo before. Uthe nje uMakhumalo esasekamereni wabona isikibha sikaSanele, wasibamba wasigona isikibha sikaSanele, esho ngenhliziyo ukuthi oh mntanami kazukuphi la ukhona. Kuthe kusanjalo nje guys, yeyi kwabe kungena uBanele. Wamane wasidedela kungathi udedela izambane elishisayo uMakhumalo. uBanele uphatheke kabi ukubona uma wakhe edlinza ngendodana le ngekho ebeyena ekhona. Usho kahle wathi, ma kwenze njani? uMakhumalo wangafuna ngisho ukumbheka uBanele, wafuna ukuphuma ngomnyango same time. Wamvimba uBanele wathi, ma yimina indodana yakho, yini indaba? Ngibuke emehlweni. uMakhumalo wamane wanqaba ukumbuka emehlweni, wathi ngangingcwaba wena. Wathi, ma sengibuyile manje. Wakhala kakhulu uMakhumalo, wathi kodwa usazophinda ungishiye futhi. Waqeda lapho waphuma wahamba. Yadabuka inhliziyo kaBanele, ebona kahle ukuthi yazi ukhona impela laphaya ekhaya kubo koMagwaza, kodwa nje ukumamukela ayibandla, cha, abamamukele nhlobo. Akugcini-ke lapho guys, kufike-ke isikhathi sokuthi umndeni wonke udle i-breakfast. Kodwa-ke uBanele noma ngathiwa bekade ephapha lapha etafuleni, esho ukuthi kumele adle asuthe ngoba phela yena uyindlalifa, kodwa nje bandla uMakhumalo ubehluleka ngisho ukuzenzisa. Umane nje wabheka phansi eshalaza, kubonakala nje ukuthi akekho comfortable ukuba etafuleni elilodwa nendodana yakhe uBanele. Uthe kusanjalo-ke guys, kwabe kungena unjinji, ubaba omncane phela wakhe uBanele, wahlala etafuleni. Hhayi-ke wamane waqala-ke uBanele wakhuluma ley'ndaba zokuthi uhlezi njalo phela yena ngithi evikela umndeni, esho ukuthi hhayi impela lo mndeni lo ngizowuvikela. Kwamane kwathiwa nje sicela usiphosele upholoni lapho, Mahlophe letha upholoni lapho. Kubonakala nje ukuthi ayi ngoba nakhu efuna upholoni unjinji uzama ukugqiba le nkulumo kaBanele athi ufuna ukuvikela umndeni. Wamane wathi uNokwanda, konje ubusakhuluma sasa, ubuthini? Wathi hhayi akukho lutho, akukho bengifuna ukusho. Kanti unamanga ubhuti uyabona ukuthi ungenwa emlonyweni, kahle kahle abafuni akhulume nje ever laphaya, ever since bethola ukuthi nje akasiyena uSanele. Hambile-ke guys waya le e-ofisini lakhe phela eyozama ukuthi athobe inhliziyo-ke uBanele. Ngapha-ke uzama isithandwa sakhe bekade ebhizi egqugquzela uNtanzi ukuthi yeyi angamthathi kancane uSanele, uzoletha ushintsho kabi. Maningi amathenda abasezowathola, kuzoba ubuthaphuthaphu njengoba sekuyena usekretari walaphaya koNtanzi kwiforamu. Hhayi-ke guys, naye-ke uNtanzi esho ukuthi kodwa yazi lo mfanyana ube yangikhumbuze ncane nje umfowabo uBanele, yazi indlela enza ngayo izinto ubuye kungathi uBanele. Ase asho kozama ukuthi hhayi kona phela ngithi amawele baba, kona hhayi impela wayenekhanda eliqinile yena uBanele, kodwa hhayi wabuye walehlisa ikhanda lakhe, kanti uyasho ngenhliziyo ukuthi kube yazi yena impela uBanele loya. Emva kwalapho-ke bahambile baye emithingini. Hhayi kwasala-ke uMamFaith noPhinda. UPhinda-ke guys uhambile wohleba ngoBanele benozama kuMamFaith, esho ukuthi yeyi wema phela ngithi ngqaphu iy'ndaba, uyazi uzana benoloya mfana walapha kaMagwaza, hhayi ngeke khona into esha amanzi phakathi kwabo. Ngibabone bebukana ngamehlo impela, amehlo egqolozelene ukubonakala ukuthi nje ngeke la bantu ababukana ey'nhlamvini kamehlo kanje khona ukushaya amanzi ngathi isinkwa sibone ibhotela. Wamane wathi nje uMamFaith, pho wena uhlanganaphi? Awukusuke ey'ndabeni zikazama, usubange isicefe manje, yekulandelana nozama, phuma kuyena, suka mani. Waphoxeka kanjalo-ke guys uPhinda sathi uyahleba, ngoba phela uyazi uMamFaith ukuthi mekuwukuthi nje uyaqhubeka uPhinda wenza yonke le nto yakhe, uzophinda uNtanzi abagqibe abashiye ikhanda lodwa phezu kwenhlabathi njenga-before. Futhi washo before ukuthi next time uma bagqiba ngeke asabagqiba ikhanda livele phezulu, uzoqala ngekhanda kube yilona elingaphansi, iy'nyawo kube izona ey'phezulu. Obviously lokho kusho ukuthini, they're gonna die. Guys, akupheli-ke lapho. Ufikile kuzama lapha e-ofisini-ke ezoduduza uBanele, embuza ukuthi kuhamba kanjani ekhaya kubo. Washo kuBanele ukuthi yeyi kubi,
uMakhomala akafuni ngisho ukungibuka, angiphatheke kanjinje, akafuni ngisho ukuyizwa into ekhuluma yimina. Phela nje abakangamukeli ukuthi mina ngubani lesi ngibuyile futhi lapha ekhaya. Wamane Zama, you know what, sithandwa sami, khohlwe into eningi. Namhlanje ebusuku ngivakashele, soyiphuzela utshwala, siphile. Ngoba kuyabonakala nje ukuthi vele abantu abaningi abakakwamukeli ngoba kunzima ukuthi bakwamukele. Kodwa-ke ngithi mina njengoba usubuyile, impilo yami iyaqhakaza njengembali. Wena nje vakashela mina ebusuku, siphile, asiphile. Angithi? Wase wavuma ngampela-ke naye uBanile wathi, yebo sithandwa sami, asiphile. Guys, baphilile-ke ngoba kufikile ubusuku. Hhayi impela wafika ngampela uBanile. Hhayi bakhuluma amazwi amnandi. Washo uBanile ukuthi yeyi, yazi wena kuphela Zama owenza isense empilweni yami njengamanje. Uwena kuphela ongizwayo no-understand-ayo. Wathi Zama, lalela, yazi kuloku wafika wena nje, nami sengiyabona ukuthi kunesizathu sokuphila empilweni yami. Khululeka gogo lami, hhayi sizoba right nje mina nawe. Hhayi guys, bazumeka-ke. uBanile wagcina esesishawa obunye ubuthongo laphaya ezandleni zikaZama. Wagcina esephupha umfowabo uSanele. Uthe nje membona uSanele emaphushweni, wambona umqemane uSanele, esho ukuthi bafu kuhamba kanjani ekhaya. Qamba amanga uBanile athi konke kuhamba kahle kuyisheleni. Abuze ukuthi unjani uMbali isithandwa sakhe. Hhayi wavuma-ke ukuthi uMbali uyaphila naye, konke kuhamba kahle. Qamba amanga njalo uBanile guys. Uhlukene noMbali, 1. 2, ekhaya kubo komagazi abekho happy njengoba nje sebuyile, ngoba phela babona umuntu ongasekho nje owagqitshwa, ababoni lo abamfanele ngabe bambona okuwuSanele. Guys, umane wathi kuSanele, yazi bafu ngithi ngikutshela ukuthi ngikulungele ukubuya ekhaya. Phela manje uyangibona nawe ngumqemane, sengijahe ukubona uMbali isithandwa sami. Lwathi heqe uvalo uBanile esebona ukuthi wonke lamaphupho awabhala noZama, awadweba noZama azoshabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga. Umane nje wavuka same time, anqamuka iphupho, wahefuzela wathi uZama, hayibo, kwenze njani Banele? Wathi kumele ngiye ekhaya, kumele ngihambe. Hayibo guys, amshiya kanjalo uZama ebambe ongenzansi naye exake ukuthi hayibo, manje ubhuti kade sithi sizospenda ubusuku ndawonye, yini lesiphuthuma kangaka edinga ukuthi abuyele emumva. Guys, kodwa ngeke ngayibona le ndaba ukuthi ngathi uBanile uzoba comfortable, too comfortable, engabe esafuna ukubuyela emumva. Akhohlwe ukuthi loya mzimba utshelekiwe, kusamele ubuyisele kumnikazi wakhe. Guys, manje-ke njengoba nje noSanele sefuna ukubuya, kazi ngampela kuzoba kanjani? Ngathi labantu bazoba ngalo mzimba, kuyocaceka ukuthi ubani strong, and then lo strong uyena kuzosala nomzimba, bese-ke lo munye asale evalelekile la avaleleke khona. Guys, kusazoshuba phela lapho-ke amazwi namhlanje. Ngikhohle subscribe and like and comment. Until next time.